emakhaya ngibikelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazelo babukele emakhaya ngibikelela yona ingwenya edle ezinye ingwenya babukele-ke namhlanje-ke sibhalele umfowethu wathi usekhathele ukudlala abantu nangu futhi nomunye othe uzomfaka emsebenzini mayijika lapho useyambalekela uselibele emtshela ukuthi akalinde usazovuleka isikhala sokuthi akufake kodwa-ke babukele naneniyasi angiyile kakhulu bengicela-ke sinikeleni khona before sinikeleni khona ngicela ungakhohlwa bafethu ukulike nokusubscribe uma usubscribe nokulike kumahhala lingakhohlwa njalo ukuthi uma usubscribe kufana nokuthi usupporta uhlelo babukeli ngingajabula kakhulu ukuthi masiqeda nje ukubuka sipress ulike danke ungafoni kube kahle kuzolimbukuzo ibhedla gas la ngiyangihlasela phela ngithi asihlasele umuzi womuntu lenwenza masenzokwenza kanje buki yawa lento yakho izowa indle yakho wemfethu asibi nawo cela sichaze asibi nawo ome ngale ngale la abanye ngathi ngeke namakhamera ngeke imali yami ngifuna imali yami mfethu sicela ungene ngeke mfethu sokhulumela la eminyanga ayikho lonto ufuna singene ngaphakathi alungile singene ngaphakathi yini ukufithenga nje yazi mfethu uzongifela ufithenga nje la ngaphakathi ayikho into engifitile ayilanga ngihlalele uzongifela nabantu engingabazi okay sicela mfethu ubuye woza bafungela kwenzakalani ngempela sibe aseli nawe kodwa wena uzokwenza ukuthini nawe kuhamba kanjani ba haku right bro Seliqale ngibike mina ngingwenye enhle ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazela awasondela eduzane ngathi ukuthi kancane hayi ngiright ngeke uzungicontrol ngihlalile ngeke uzungicontrol ukuthi ngihlale endlini yami vele ngeke control endlini yakho ya ngitshele nize ngani ngisayichaza phela ngifuna imali yami mfowethu okay mfethu njengoba sila nje sibhalelwe lo mfethu wathi ucela size la size mayelana nemali yakho nemali yakhe uyantshela ngeyami ngoba phela lento akhuluma ngayo usibiya sazi lokho nje kwakunobhuti owayezosifaka emsebenzini soba u2 sakhipha imali nosibiya sayihambisa imali ubhuti akaza awulinde mfethu awulinde khuleka uzosichaze sakhe story cela ukumnika ithuba naye asho ukuthi sithi akumanye indlela esenifika ngayo okay siyaxolisa ukungena la ngesidliki sicela ukuthi kumlalele bafa uchaze mfethu wena ngithina wathi nangikhipha imali engangwena mfethu ngiqale nje phansi usichazele ukuthi umazelaphi mfethu umfethu nje siphila naye la ngasekhaya manje naye ngiyabona sefuna uze ngivukuze nezindaba ezindala umfethu wala ngasekhaya ngiphila naye endaweni and futhi lo mfethu lo ngimhlonipha ngesimo sokuthi ngiyamazi ukuthi umzalwane yabo uyakhonza ingakho nami ngathatha ilokhuzana isibindi sokuthi ngiyenze le deal naye hayi qhubeka angenapha amathathu futhi kule nkulumo kanjani mfethu ubhuti ukhuluma ngokukhonza wena usufaka amathathu ms uthi amathathu awahlangani nokukhonza amathathu awani khonza wena akhonza amathathu khonza mina amathathu awahlangani hayi ukuthi uyodrayisa lapha enkonzweni awuqhubeke mfethu awukhulume esikini lo mfethu lo wathi nathi uzongifaka emsebenzini because uno connection uconnection wakhe ila esebenza khona naye uzozama ukuthi na athatha into zamazambise khona then sobe sesiyahamba na siye khona enkampani batshela ukuthi sasizofakwa sobabili musu ukuthi wena nami ngizofaka emsebenzini linda thetha khuluma ngikhuluma ba mase ngikhokhile leyo mali sihamba selapha emsebenzini mase ihamba ngibona lo mfethu lo akhuluma ngaye ukuze nami ngibe neproof yokuthi ngempela lo mfethu lo uzosifaka emsebenzini wenzela ukuthi noma sesibiza akwazi ukuthi na angibone ukuthi ngubani kanye naye asiyanga kuyena
sahamba sakuyena umfowethu masifika kuyena umfowethu hayi nahamba yokhuluma naye eceleni ngingasondeli ngisho naduze athena ngimi lapha ngasesangweni lasenkampanini yakhe nomjitelo mangabe ngima lapha eceleni hayi bakhulume naye ke baqede angikhona emva lokho bakhulume naye abuye sekuthini kumina sethi hayi asambeni yonke into right yabo lo mjitelo uzosifonela kodwa kuphela uzoqala asubmit into zethu lapha ku-HR yakhona kule nkampani yabasebenza kuyona hayi ke ngithi hayi ayikho ke inkinga ke asambeni but mangithi ngiyabheka isikhathi since December ngiyabona ukuthi hayi ngise nje mangihlala nje ensukwini ngicabanga lento ngabona ukuthi la ngenzeka isilima la akekho umuntu ongalindele umsebenzi for 2 months ekubeni imali kade yahamba la silinde nawe sibiye nami ngilindile nawe yazi Samlinde bethu usachaza ekugcineni ngibona ukuthi hayi ngelo mjitelo ngishanga izivala hayi ngibuyele khona lapha hayi mangibuyela khona ngithi hayi awusingeke ngimcele lo mfethu ngeke ngikhulume naye ngizitholele mina ahlahluse nekhampani hayi mangithi ngiyafika usihamba wedwa yes ngase ngihamba ngedwa ngoba vele ngase ngibona khona into wrong mase ngifika lapha ngiyabona ngithi ngiyamcela lo mfethu lo qale kuthiwa akekho dade 1 ngifika hayi ngithi hayi uthi ngilokhu ngamaza amathi samfuna ngihlanganisa imali yokugibela because vele kukuda kukho eduze because kungala ngakumbi ngithi hayi awuthi ngihlanganisa imali yokugibela ngihlanganisa imali yokugibela hayi ngiphinde khona mangithi ngiyafika hayi ngimficeke lo mfethu mangithi ngiyamfica umntwana ukuthi lo mthetho ayikho idile abayenzana nalo mfethu ayikho nje into babehlanganisa bona babezana ngezinto zabethile yezwa ngivele ngabona le story uhlanganiso kwesekuqaleni ukuthi waya wedwa kulokho Samlinde bethu akhulume ngase ngathi ayikho ke mfethu inkinga ngizokwenza njalo ngizofonela mase ngiseduze kwakhe usibuwa lo mjitelo mase ngithi ngifuna umkhulumisa naye lo mjitelo uyabaleka mase njalo mangifika kuyena ngithi ngimkhulumisa ngithi ngifuna usimfonele lo mjitelo sikhulume naye noma silokhuza ngizama ukukhuluma naye WhatsApp hayi lo mjitelo uyangibalekela sonke lesikhathi lesi njengoba nje ngize ngifica manje lo simfica manje le manje wena kuthi and futhi manje mhlambe kwenzakaleni mina ngikhokha 1.5 ube wazi kahle ukuthi sakhipha 1.5 soba uthu imali sayinikeza lo bhuti wezosifaka emsebenzini usibuku manje mina sekumele ngikhokhele wena mfethu awuchaze ukuthi kwenzakalani wena awuchaze ngeside lakho ukuze sazi ukuthi kwenzakalani imali yami yaphike ke yenza kanjani awuchaze ukuthi wathatha imali kamfethu yasiyashona yeah bhuti yabo njengoba isichaza istory umfowethu la usibuka ezosifaka esipanini yabo wakhuluma nami ukuthi uzongifaka esipanini angizame u1.5 ngase ngixoxela umfowethu ngoba umfowethu sihlala sihlezi sinayo isikhathi esiningi yabo ngaxoxela yena ukuthi kunobra wami kanje so uma uno1.5 singakwazi ukumnikeza le mali le singene esipanini umfowethu wawo umuntu ozoyihlanganisa le mali nami ngayihlanganisa le mali ngahlanganisa usibunga ayihambisa imali yeso inkinga ukuthi imali ngayihambisa ngingedwa lo mfethu wayengekho cause ngangizoyihambisa kusibuka esemsebenzini angisabona namanje neslim asabona manje neslim uhambisa wedwa imali manje kwazomela sigibele sobabili uhambisa wedwa imali kodwa ngakunikeza mina yami imali ngoba ningathi wena sozoyikhokha sindawo kodwa zangiyikhokha sindawo lesikhathi sihambeni nawe kusho mina ngahlathi mina umuntu oyislim sasingeke sigibele sonke siya la kusibuka ngahamba mina ngayihambisa imali kusibuka waye ungafikanga nosibula futhi uqhubeke nesicelo waye ungafikanga naye lo mfethu la singaya naye ubhulu lwakho nje ubhulu lwamali angisho usihamba phambili umuntu mngazela lapha ngisemsebenzini ukuthi unestima apha sabona ngiyabona manje awunomfuthi siyakwazi ukusuka imali yakho akamba ufuna mfethu yini wena mfethu ulibele usikhulumela into eziningi angithi uthi asambe manje usuthi akayi kumfethu kusibuka uthe wena kuzosibula usuthi manje ingoba nifika nodwa nifiki nosibula umuntu engamnikeza imali umuntu wayezosifaka emsebenzini okay sicela ke senzeni into elula asambeni sekusibuka usibunanga usiyakwazi umngani wakho asambeni ungale mina ngingekho asambeni
asaze emsebenzini. Hayi futhi musungibamba phela imali musungibamba sohamba. Manje yangiqala ukugolola. Anisungibamba phela ngiyakwazi ukuzihambela nginezambeni. Asambeni. Asambeni. Emfethu umkade lapho ngemuva somkhiyela phela lapha gcine umuzwa. Ayikho lonto angeke ukubone lokho. Bapho okay. Ayazini bafethu. Ayazini futhi angiphumi la endlini bafethu angihambi la endlini. Uthini mazama phela sifuna le nto. Hayi ngeke bafethu ayifuna umfoneleni usibuko. Kanjani? Lalela mfethu asambeni semsebenzini wakhe. Angithi uthele lo mfethu akahambi. Uyacabanga usibuke emsebenzini manje so lalela mfethu wemfethu kanti kunana ayikho lonto. Hayi ayikho lonto mfethu ungcono mfoneleni usibuke angisona siyakwazi ukuyela usibuke. Cha sifuna ukuhamba nawe siyakwazi ukuyela phela sifuna ukuhamba nawe sifuna ukuhamba nawe mfethu lalela ungayingeni wena le sifuna ukuhamba nawe. Hayi angiphumi ke la endlini. Kanti yini athi uyivume uthi asambeni? Hayi ngiyindawo futhi. Okay hlabeni phansi. Ya fonani ngifonele phansi uzobuya phansi. Akafone lo angithi lo usekwazi yena ukuyiphumela ngala eceleni ngaphandle kwamahamba ayobona usibuko. Sebeyabonana kuba uthunga ingekho mina. Eceleni uzofuna kumele 1.5 wakhe. Wekuzwa nje ufuna ukubona ikhanda lami mina ukuzwa. Fonela usibuko. Ngoba phela mina ngithi ngifuna lami ngwana usungani wakho usibuko. Usibuko ngikhona ngizwe manje. Fonela usibuko. Fonela usibuko. Kulenga mfethu uzoyikhipha le mali ungasabi. Nangu sibiya kuzongifikela nabantu. Usibuke emsebenzini uyasebenza. Mfethu awukahle ukusitshela yonke into. Angithi awukhonsami. Yenza irong lo mfethu usemsebenzini uyasebenza. Mfethu awukahle. Uzoye kumsebenzi hamba ophendlana nezingcingo zenu. Phindisisa. Wena uthandaza nje ukuthi. Lo manje indlela esenza ngayo sibiye mfethu. Hayi wrong. Yazi ngithemba Yebo. Uyaphila baba. Ngiyaphila ukhuluma noSibiya lapha esilo osekwafika lapha emsebenzini wakho mayelana nedaba yafethu ukhuzwayo. Okay yeah ngiyakhumbula. Phela phela ukhuluma usheshe ngoba manje Fethu lo uyayiphika yonke lento le namanje la ulokhuzana lo fethu lo uma ngisena ngifuna ukukhuluma nawe size lapha kuwena uthi na ngiyasakwazi manje kodwa egcineni ngamnikeza imali yabo wathi ninikezile wena so ngifuna ukuzwa kwena kusho ukuthi mhlawumbe wamnikeza noma zangu size kuwena mfethu imali imi kuwena. Sibiya phela ubekathi Shutha phela inkinga la ngigasho ukuthi kuwena cause nasekuqale phela ukuthi awuthu. mina angiyena phela umuntu osebenza kanjalo yabo mina indlela engisebenza ngayo ikhondile futhi ayikho imali engangayithola and akekho umuntu engeke ngifake emsebenzini ngenxa yokuthi mhlambe ukwazile noma wenze kanjani yabo la emsebenzini mangabe kukhona isikhala kuke kuphuma ama-post futhi iyona ndlela ekuqashwana ngayo la ekhaya angazi futhi ayikho imali esengayithola wena nje mhlambe phela lo mjibiro phela ngingayikhulumela nawe eceleni mhlambe angazi Wemfethu uthi lo mfethu Wemfethu uthi lo mfethu usize kuwena. Uthi size kuwena. kufanele enze kanje usibuke mina mangimfonela icingo lami akasalibambi. Mina cause ayikho imali engangayithola mina noma engike ngiyithathe ngenxa yokuthi ngisikhona umuntu engimfaka emsebenzini. Kanti wayinika ba imali yakho? Indawo mangikufonela mina ungayibambi ifoni yami makufona mina ungayibambi makufona ulokhu njani usibiye uyayibamba ifoni makufona mina uyibamba. Ukuthi angikwazi ukuthi ukhala ngathi bhuti wami ngoba phela uyazi ukuthi ayikho imali owakwayikhipha kumina manje phela wena ubuthi awuhleke kanjani? Yezwa Ngamnikeza u3000 1.5 wami Uyamuzwa uthini? ngamnikeza ayikho into ayiphikayo usibuye uyalazi iqiniso. Lo muntu mthatha phela udlala ngathi mhlawumbe uyamskema baba. Alright. Okay Siyabonga mfethu. mfethu. Qedile. Yeah.
Mfethu mina isilima mfethu. Hayi yabona yazi Mfethu mina isilima mfethu. Awuchazeke. Yazi mfethu Kwenzakalani? Masibiya. Yazi ngithemba Khuzwayo. Awuchazi ukuthi kwenzakalani ngemali Ngithemba kamfowethu. Yabona Sibiya lento esiyenziwa usibuya ngixaka usibu ngoba mfethu usibu wafika wakhuluma nami kahle wangitshela ngikhiphe le mali ngize ngikhuluma nawe sayithi ngamhambisela imali manje mase ekhuluma kanje ethi 1.3000 angimnikezanga uyangixaka usibu ngoba ngamnikeza Mfethu musikwenze mina isilima mfethu. Mfethu Wenza mina isilima Khuzwayo. Yima mfethu wamnika kanjani imali yakho? angikwenzi isilima kodwa ngikwenza isilima Ngamnikeza cash lo mfethu lo imali yami mfethu. Wayimukela imali yakho mfethu. Ngacela ngo500 ungawengeza. 1.5 Okay. Uyamuzwa ke manje ukuthi ukhala ngani? akunawo nje Mfethu ngifuna yona leyo mali 1.5 wami mfethu. 1.5. angithi Manje nosibuya sinawulindele imali yakhe kanjani umsebenzi uyazi Ubani okulahlayo manje? usibu nangikade simfonela phambi kwenu naye uthi imali Wemfethu umusa ukusenzile. Mfethu wenza mina usibu isilima yena mfethu. wadlala ngathi Adala ngathi lo mfethu lo nisezoshayela la endlini yami Uyabuza manje sinimngane wakho. Uyabuza manje sinimngane wakho. Uyabuza manje sinimngane wakho. Uyabuza manje sinimngane wakho. Wenza mina isilima sonke lesikhathi lesi. Mina ngithathale mina le wena wenza mina isilima. Ngibathele mama vele angithi angibaleka. Angithi angibale mangihlangana nabangani nabangani bakho esangiphampela. Ngikhethe imali yami. Ngibe ngihlangana nabangani nabangani bakho ngiphampela. Ungenza isilima. Hlala phansi. Bensonge imali yami. Oh ha. Hayi ngizoyithatha ke le ngizoyithatha inyona le ngizoyithatha imali yami Ithivika mama khona nanefoni Mabafo beka into zami. ngabe ngifuna imali yami mfethu ithivika mama ke le ifoni ngimdlale wena unyaka wonke ngenza isilimi ithivika mama wena kaneza le mali ngo December wena uyiphi le nyanga imali yakho so Uyiphi le nyanga isiyona usibili usiye kulokunda kusibu Asambeni manje phela. kufanele manje phambi kwakho kanjani esemsebenzini Asihlangene thina usibuza ubuya emsebenzini wasenzile. nina uma ukuthi kanjani ihlala ndawo usibuyaza buphuma u6 uzozaphuma emsebenzini wena baqala ukudlalwa wena mfethu Ngiyambuka nami. Hlale ukudlalwa lula ngicela imali yami mfethu mfethu. imali yami mfethu Uyasheshana ukuduma. ngazela izinto zami manje Ayikho ndoda uhlale phansi. Uhlale yazi lapha. sibuya mfethu irongo yazi kube ngangazi mfethu Ngicela imali yami mfethu. wena mina ngisizakele Ufuna ukubaleka. Baba khululeka. Ungayihlanyisi. ngisizakele mina njengamanje Okay mfethu yazi ngiyasebenza mina njengamanje usenzile imali. ngiyasebenza Imali mfethu awuchaze lalelani. Umfethu ufuna le mali le akunika yona. Ufuna le mali akunikayo nesandleni. anginawo njengamanje bhuti usibuya awukhulumi naye ukhuluma naye sifake emsebenzini naye ubhuti sixakekile khuluma naye phela nami imali yami yathatha na uyazi noma 1.5 nomfisi uhamba nawo mfethu ungawatshela wawubona 1.5 ungenza isilima mfethu ngangibona imali uyena wathathe yami okay uyena wathathe yami ngoba uyohlangana nomngani wakhe wathi the time ibohlangana wathi angithi nizohamba nonke the time umnika imali yes wangishiya ngaphandle angithi mina ungcono bhuti wami njengoba besho ukuthi ungcono ufuna ukuthatha iTV ngeke azayithatha iTV kamama uyena mengivakashele la uyathenga oyena ukwazi ukuyibukela ungcono angathatha nali ifridge ngoba nenyama ngithi naye angisebenzi ifridge ingcolile nje ungazosijwayela phela uzolwasha uma ukuthi kanjani awungazosenzile liyawasheka phela ifridge wena mfethu bese nesilima sakho mina wena asijwayela wena nesilima sakho mina mfethu kanjani wena nesilima sakho mfethu kanjani asacabanga nesithunzi sakho mfethu umzalwane asacabanga nesithunzi sakho mfethu umzalwane Now masubeke la. manje ngiphinde ngiqokeni mina Asazi uzobona uhamba inyawo. Nathatha ifoni phethe. Sibiye Siyayikhomula iTV. Faka phaketheni lapha. kahleni ingeke kayenzeke leyo nto ngeke Yima. Yini manje? ngizoqokani mina Manje senze njani thina? Nika imali yakhe phela. mama ngitshele Faka nalo ngimaphethe awuthi. Yima yini manje? musulo ngiphusha wena Yima baba. Awuthi musulo ngiphusha awuthi. ngidlale wena mina Khuzwayo kodwa sibiya futhi nali ifridge bese ngiyakudedelela ifridge angazi ukuthi inkinga yakhe ikephi hlangana nama fridge mina manje ngizothini mina mama uyafika iTV yakhe ayisekho la endlini No popo. hayi kahleni bafisa Sodlala sidlale uKhuzwayo lento eniyenzayo Ukhuzwayo kini Khuzwayo sikhathele nini iTV kamama lena bafethu Sinandaba nalo. ndaba nalo Siyomtshela umama. urongo Isikhathi esingaka, isikhathi esingaka. into mina ngangithi ngisiza Isikhathi Ngemphethe mina bamba la. hayibo Bamba la.
Kuzwa kade ngincenga mfowethu. Hayi, Uthembekile. ngokahleni mfethu. Uthembekile mfowethu. Nama-cosmetics. Waveza ukuthi awusathembekile mfowethu. Thatha namateki. Engasofuna ukudla nangekekela. Awubeke wena. Nangekekela. Hayi boka. Impethu awukahle libe. Hayi yabona-ke manje bafethu nizongimoshela indlela manje niyi-wrong lento eseniyenza. Sathi ayina mfethu so. Kanti bafethu nithatha yonke into la endlini. Kanti kwenzakalani? Sibiya mfethu wathula na mfethu labantu bakho. Kanti funa senzeni? Ngicathi kuyadlalwa la. Hayibo. Imali lezi zinto le TV le yimalini le TV. Asinandaba Ifuna imali yami. Wena mawusomthethe imali Inkosi yami mfowethu. Yazi sibiya mfethu lento yenzayo ngibela nezikolo ngizongithathela ama-TV. Angithi nawamba nobhulu bakho kungigcwala kabi. Ukonke ngizofuna ukukhokhela 1.5 wakho. Ngabe usukhokhile. Ima ukhiphe Ngabe phela. Ukhiphe phela. Ukhiphe. Kanjani usaqhubana ngeslim? Hayi sibiya uthathe i-TV kodwa mfethu yazi Saqhubana nokwenza ufuna wazi ukuthi lento yenzayo kulungile yenze. Hawe bhuti ngisangacela ngicela la bhuti ngimcela nje. Ngicela nokuthi angithathe i-TV. Amadedela awumbambele i-TV. Angithathe ngicela Lalela ima sifuna ngicela cha nikuthintane phela Awuzofuna ungibese. Pho manje uthini? Pho manje Ufuna imali yami ekhuzwayo. Bafethu angeke Ufuna imali yami ekhuzwayo. ayikho lonto akhona uzoyithola la. hayi bafethu i-wrong lento eniyenzayo bafethu mina sengizohamba ngey'nyawo manje ngihamba namadeda wami yonke. Hamba ulengise la hamba uthenga ne-roll on entsha lenuka nale ikhwapha uziyazi. Hayi kulungile sibiya mfethu kufanele nginuka ikhwapha inamba ne-roll on yami.